Inhlavu zamadelankunza zemshayanga zasha amagatsha emithi kaceza. Sinibingelele sinamukele ke phina phila wethamele khona i1 KZN TV. Igaba lami ke nguphiwe ngokwamthembu. Njengoba sikhuluma nawe ke sikhuluma nawe sisethekwini ke lika Banana sise ICC. Okuyikhona ke okuzilethela silethwe ke umnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu esifundazweni kwaZulu Natal oholwa ke umfundisi uThula Sizwe Buthelezi okuyikhona besizokwenza usuku lanamhlanje kula khona bekade ke kuzoklonyeliswa ke omasipala ke abenze kahle ikakhulukazi emkhakheni ke eyahlukahlukene njengoba ke sazi ukuthi ke omasipala umsebenzi wabo ukuthi ke balethe ke idingo emphakathini kodwa idingo efika emphakathini zifika ngokwehlukahlukana ingakho nezindondo abathe bayithola usuku lanamhlanje kuzindondo ezisemkhakheni ke eyahlukahlukene. Siyafisa ke mbukela ukuthi sisho sithi phathu yabantu esikwazela ukuthi sikhulume nabo sikhulume ke nabaholi bemkhandlu eyahlukahlukene okuyibona ke abakwazile ukuthi usuku namhlanje bathole ke indondo bathole ke imklomelo okuyiyona ke ebafanele kodwa ngaphambi ukuthi sekubona aqale kuyena ke uShenge okuyena ke ungqongqoshe walomnyango simthole sithi ke abakhuluma. Intokozo namhlanje ukuba njengokhokta sihlele lomcimbi wokuchoma omasipala ngophaphele gwalagwala omasipala abenze kahle omasipala abafana njengenkosazana Dlamini Zuma le eBhulwa omasipala abafana njengo-Ugu district esiyiqhenyayo ngabo omasipala abenze kahle ngokaMcwaningi Mabhuku njengo Richmond oKing Cetshwayo omlalazi sihalalise nomasipala wase-Alfred Duma obaqwaqwade bonke emakhanda kwaba umasipala ovelele lapha kwaZulu Natal. Le mklomelo sihlose ngayo ukukhuthaza omasipala bethu ukuthi benze kahle ekuletheni izidingo zomphakathi nasekuphatheni imali zikamasipala kuba iziphatho ezingenagcobho. Usithozisile ukubona omasipala basemakhaya benza kahle njengomasipala waseMsinga nomasipala waseNkandla abayiphume phambili emkhakheni eyehlukene. Siyayimisela ke ukuthi nangonyaka ozayo sizoqhubeka sibambisane nomasipala ukuthi benze kahle. Usithokozisile ukubona amakhosi eyingxenye yalomsebenzi omkhulu kangaka nePhalamende liyingxenye nabo bonke abanye abaqhamuka emkhakheni ehlukene abafisa ukuthi omasipala bethu baphumelele. Mbukeli ke ngempela sikhuluma nawe nje usuku namhlanje bekade sikhuluma naye ke umnumzane ke uShenge ungqongqoshe. Siyafisa ke ukuthi siphinde sikhulumisane ke nezimeya ikakhulukazi emkhandlweni ke eyahlukahlukene ezenze kahle. Singabala ke umkhandlu waseMhlathuze njengempela ke esaziyo futhi sesibeke kaningi ukuthi ke uthole ke umbiko ke kaMcwaningi Mabhuku ongenagcobho. Lokho kusho ukuthi ke imali zomphakathi zisebenza ngendlela ke elungile. Lokho futhi ke okuthe kwenzeka namhlanje ukutheni labo masipala bekwazi ukuthi ke bethole ke idificate kanjalo ke nemklomelo. Kusho ukuthi ke kukhuthaza ukuthi intuthuko ayiye kakhulu kunakuqala emphakathini. Ingakho sizokhuluma ke nemeya ke yaseMhlathuze umnumzane ke uXolani Ngwezi okuyena ke ozothi asitshele ukuthi ngempela lokhu ke kusho ukuthini kubona njengomkhandlu lokhu ke esithe sakwazi ukuthi sikubone kwenzeka usuku namhlanje. Esiphinde futhi ke sikwazi ukuthi sikhulume ke nezinye imeya evela ke kweminye imikhandlu sithi abakhulu. Kuyasithokozisa kakhulu ukuthi njengomkhandlu waseMhlathuze siyaqhubeka nokusebenzisa imali yabakhokhi bentela ngokulandela imigomo nemibandela yonke ebekwe kuNational Treasury nemithetho yezwe ngoba i-clean audit akuyona into nje enetha wonke umuntu njengemvula. Uyayisebenzela i-clean audit ukusuka ku-day 1 wokuqala kwe-financial year mayiqala mhla ka-1 July kuze kube umhla ka-30 June of the following year. Ngifisa ukuthi kodwa wonke lo msebenzi ngichome uphaphelo gwalagwala i-coalition-led government eholwa i-IFP, Democratic Alliance, i-ACDP, kanjalo ne-Freedom Front Plus ukuthi bakwazi ukuthi bahole umkhandlu ngendlela elandela yonke imigomo nemithetho futhi bakwazi ukuthi badlale i-oversight ngokuholwa uSpeaker na wonke amakomiti namakhansela yonke omkhandlu waseMhlathuze. Sibonga kakhulu ku-City Manager, sibonga kakhulu ku-CFO nabo bonke abaphathi abaphezulu emkhandleni waseMhlathuze ngoba ibona usuku nosuku abadila nokusebenza noma kokusetshenziswa kwemali endaweni yokuhanjiswa kwezidingo ngqangi kubantu bakithi
basemhlathozi. Lokhu ke akusho ukuthi njengoba sicoshe indondo noma kumbe imklomelo le ukuthi imali zomkhandlu siyiphatha kahle, kusho ukuthi ama-challenges e-service delivery awekho. Ama-challenges akhona e-service delivery, kodwa lokhu kukhombisa ukuthi in the quest yokuthi sihambise intuthuko kubani sihambisa ngokulandela imithetho yokusetshenziswa kwemali. Ama-challenges e-service delivery siyaqhubeka nokwa-addressa nakulonyaka wemali nakulonyaka wemali ozayo, siyaqhubeka nokwa-addressa ikakhulukazi izinto ezithinta ukukhanjiswa kwamanzi ahlanzekile kubantu bakithi, ukuhlanza indawo zethu, udaba lomgwaqo, udaba lokuqoqa kadoti, nakho konke kunye ongacabanga including ugesi. Sizama ngawo wonke amandla ukuthi sikwenze, kodwa unfortunately imali umkhandlu onayo incane kunezidingo ezikhona, kodwa siyazama ukuthi unyaka nonyaka kube khona esikwenzayo. Ngifisa ukuba ngizwakalise ukuthokoza kwami okukhulu kuyizakhamizi zonke zasoLundi, umuntu ayisebenzelayo, ngoba ukubambisana kwethu nomphakathi, ukubambisana kwethu ne-administration ehola umnumzane uKhomo, ukubambisana kwethu njengamakhansela akhethwe umphakathi, iyona mphumela-ke le esiyizuzayo namhlanje. Sisukume kwaze kwaba u4 kane siyokemukela indondo laphaya ngaphambili. Lokho nje kukodwa kuyasikhuthaza thina njengamakhansela, futhi kuyabakhuthaza nabasebenzi bakamasipala wasoLundi. Akho-ke sibonga kakhulu kokuqala nje ukubambisana kwethu njengamakhansela, sibambisane kakhulukazi futhi ne-administration. Sithokoza kakhulu kubona bonke abasebenzi bakamasipala kusukela ku-MM kuze kuyoshaya phansi, ngoba thina njengamakhansela siyayithatha iy'nqumo, kodwa abantu aba-implementayo abasebenzi bakamasipala okungama-officials aholwa u-MM wethu. Sithokoze kakhulu ukuthola i-award and being rewarded as an overall winner yama-Excellence Award abo bonke omasipala balana e-KZN. Kusithathe nge-surprise ukuthi si-regardwe as an overall winner, because ukusebenza kwethu siyasebenza, because we are committed to service delivery, we are committed ekuserviseni abantu basemnambithi namaphethelo. So sikwenza ngoba vele siqashelwe kona ukwenza, kodwa when we are given ama-rewards anjengalawa nama-awards and being recognized at the provincial level, kusikhuthaza kakhulu ukuthi esikwenzayo kuyabonakala. Ngithokoza kakhulu, angifuni ukuqamba amanga ngoba mangikhumbule emuva noma ngiqala ukuthatha izintambo ngibuthe phansi bengekho lutho, ngakhandela ngaqoqa kuze kufike lesasikhathi. Lokho esikutholile kungithokozisa kakhulu, futhi ngibonile ukuthi umhlonishwa noma umnyango kaCOGTA lezi ndondo itholakala ngefairness ngempela, akwenzelelwa umuntu, ngoba le department esithole ngayo indondo ilebe ngigijima nayo emasayithini, ngehla ngenyuka emphakathini kwenzeka ama-disaster, sizenzela ama-report. Nangempela kuningi sesikuzuzile ngalesikhathi sigijima nje ku-National Treasury usilekelele ngebudget yokwakha izindlu, ama-temporary houses awu-178 engikhuluma njengamanje ayakhiwe eJozini. Kusuka kwi-department ya-disaster besigijima nayo sehla senyuka singena imizi ngemizi ukwazi ukuthi silekelele abantu. So indondo esiyitholile impela siyayideserve, besiyideserve impela. Mbukele nomkhandlu waseMlalazi siyafisa ukuthi siwubongele kulolu suku, ikakhulukazi ke umkhandlu oholwa ke imbokodo, umkhandlu oholwa umuntu wesifazane. Ngempela siyafisa ukuthi siwubongele kakhulu lo mkhandlu ekutheni selokhu le administration yangena ngo-2021. Ngempela selokhu ibambe njalo, selokhu ke iyenze kahle njalo kuzona zonke ke izikhathi. Siyafisa ukuthi mangabe sikhuluma naye osuku namhlanje sizwe nje ukuthi ngempela ke kuyena usho ukuthini lokho okuthe kwenzeka, ikakhulukazi namazwi enkuthazo ngakho konke abathe bakuthola beumkhandlu waseMlalazi, nabo asibathole sisekulu hlelo sethi abakhulu. Ama-awards esiwathole namhlanje njengomkhandlu waseMlalazi kube intokozo kakhulu kimi njengomuntu owaphathiswa lo mkhandlu. Kunikeza ithemba ke kubantu baseMlalazi ukuthi
izimali zabo kokuqala iphethwe kahle njengoba sithola uclean audit nje nanendondo yokuthi imali ziphatheke kahle azinagcobho. Okwesibili abantu basemlalazi fanele babuyelwe yithemba ukuthi ubuholo bukhona njengamanje kuubuholo bungathembeka ngoba nendaba yentuthuko service delivery ngiyaqonda ukuthi ayikakangeni kuzo zonke indawo ngenxa yobubanzi bokamasipala nangenxa yemali esinikezwe uhulumeni ngama-grant enganele ngoba phela umkhandlu wasemlalazi umkhandlu ongenawo amadolobha namafemili asiqoqa khona intela umkhandlu okhungethwe kakhulu indawo zamakhosi akusetshenzwa-ke futhi nakhona bakhokheli nemfucuza bakhokheli namanzi so-ke kunzima nje ukuthi umkhandlu ukwazi ukuthi ugenerate imali kodwa-ke namhlanje kube intokozo kakhulu kithi no-MM kanye no-deputy mayor bekhona no-CFO ukuba sithole iy'ndondo ey'ngaka ezinye zazo besingayicabanganga ngoba into efike ibenhle kulaba abasuke bezobheka abasitshela ukuthi namhlanje bazobhekani bayayifikela nje bafike bathole lento ba-GPS base bayithole bese beyayithola kodwa nje kuyintokozo kakhulukazi ekuholeni kwami njengomuntu wesifazane ikakhulu-ke kusukela ngo-2000 ukungena ohulumeni bentando yeningi akukaze kube khona umuntu wesifazane owumeya uqale ngo-2021 ukuba khona umuntu wesifazane kuyintokozo-ke kimi nje ukuthi ngithi ngiqala ukuphathiswa lo mkhandlu kodwa kube khona izinto ezinhle engizenzela umphakathi wasemlalazi. Sibonga kakhulu-ke futhi naku-MEC wakaCOGTA ukuthi aqhubeke nokuthi aklomelise leyo mkhandlu eyenza kahle kwimikhakha ngemikhakha ehlukahlukene. Thina nje njengomkhandlu sibuyele emuva ney'ndondo ey'ntathu futhi kithina siyayiqhenya ngazo ngoba kuzona iy'ndondo nje zokuthi hhayi lapha yabe kukade ukwakhiwa ini cha thina sikhuluma ngezinto ngampela ezikwi-function enkulukazi kakhulukazi by umkhandlu wasemhlathuze. Imeya yomkhandlu wasolundu ukhansela Wilson Ntshangase ubesekhuza umphakathi ngomkhuba wokubulala ingqalazizinda kahulumeni. Noma bekhona bona abancane abangongomyayona ngeke ngenze nje isibonelo laba abasaxhumela ugesi wethu ngokungekho emthethweni laba abacekela phansi ingqalazizinda yethu bantshontsha amakhebula kagesi benze nokunye okubheka eceleni yilokho kusibuyisela emuva kodwa-ke noma kunjalo noma sisebenza ngaphansi kwezimo enjalo kodwa okuningi kwakho yilokho okuhle esihalalisayo namhlanje laba abafowethu abancane abenza lokho okungeyikho esikudingayo sengathi bangawuyeka lowo mkhuba lowo ngoba leyo mali leyo suke sithenga ngayo ama-transformer asuke entshontshiwe amakhebula kagesi asuke entshontshiwe ngabe ngalowo mali leyo siqhubezela intuthuko esiyisa kubona futhi abantu bakithi basolundu. Siyawukhuza impela lowo mkhuba omubi ukuthi abantu babulale inqalazizinda ngenxa yokuthi umuntu ufuna iklinikhi bese eshisa umgwaqo ngenxa yokuthi umuntu ufuna amanzi bese eshise ibhlorho. Sifisa ukuthi abantu bakithi bakukhuthalele ukuhambela imihlangano yemphakathi babambisane namakhansela babambisane nezinduna. Ilelo khwelo esilishilo namhlanje ukuthi amakhansela awanyuse isivinini sokuletha intuthuko kubantu ngoba kukhulu okusasilele kweminye imiphakathi okunjengamanzi nogesi okudinga umphakathi. Mbukeli-ke uma ngabe sekuyilesi sikhathi ngicabanga ukuthi sesikunike bonke ebekade sicabanga ukuthi-ke osuku namhlanje kufanele ukuthi sikwazi ukuthi sikunikeze bona nakho konke ebesifisa ukuthi mhlawumbe sikuthulele khona ohlelweni lwanamhlanje. Asibonge kakhulu-ke umnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu lesifundazwe ukuthi-ke ngempela-ke uqhubeke nokukhuthaza omasipala ukuthi benze kahle endaweni-ke abazakhele endaweni zasemakhaya endaweni zasemakhosi. Igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncede inyoni encane yasha amaphikandezi ngivumeleni ngiguqe sigugqeni sonke sokuthi sisukuma kube kusolizayo inkosi inibusise.